Everyone, welcome to Umgosi noMagatsheni. I am uMagatsheni. Umgosi wethu namhlanje, bazala bakaMzitho, it's about uMpumelelo, uSibindi Mseleku. Guys, today birthday kaMpumelelo, and uMpumelelo, we know that today there are allegations that uMpumelelo uspende i-birthday yakhe with the new girlfriend. Futhi guys, these are not allegations. Oh, the girl has posted uMpumelelo and said she got a surprise visit from obvious uMpumelelo. Posted i-picture kaMpumelelo asemotweni. So obvious, that means uMpumelelo today uye wayobona umuntu wakhe nge-birthday yakhe. And ugirl, guys, asimazi. We know that uMpumelelo unama-girlfriend ayi-two, which is, and both of the girlfriend esiwaziyo abo-baby mama wakhe, issues uTirelo noVuyokazi. And but mina guys, I don't blame uMpumelelo makanaba namanye ama-girlfriend, because uMpumelelo uke washo, cabanga, uke washo ku-podcast kaGogo Skhotheni, and uhlala asho ukuthi amantombazana uyawathanda. So kusho ukuthi aboVuyokazi bahleli or aboTirelo bahleli nje, they know ukuthi uMpumelelo uyawathanda amantombazane, guys. But asikho lapho. I've noticed one thing: uVuyokazi today, since kuyi-birthday kaMpumelelo, ke ubaba kaMpumelelo umpostile uMpumelelo on Instagram namanye ama-family members. Even uVuyokazi umpostile uMpumelelo on TikTok naku-Instagram, but one person ongaphostanga uMpumelelo is uVuyokazi, umama kaMhlophekazi. Mina my question is, maybe bahlukene? Angicabangi guys, mhlambe bahlukene, 'cause le nto eyenzeka la is giving man i-break up nyana. Remember, if singabuyela emuva, uVuyokazi unfollowed uMusa Mseleku, which is ubaba kaMpumelelo, and noMpumelelo, and we thought hhayi, into nyana encane. Mina I even thought ukuthi hhayi, mhlambe akafuni ukubona whatever ubabazala ayipostayo, but now like it seems like mhlawumbe akasafuni ukuba one of the family members, or akasafuni into ebahlanganisa, into emhlanganisa na that family, since mhlambe angasazwani noMpumelelo. But-ke bazala bamzitho, I do know that uMpumelelo uzophendula. Mara guys, it seems like uMpumelelo noVuyokazi kuphelile, since uVuyokazi ambona she is no longer interested kuyo yonke le nto le. She akamphostanga today, she unfollowed him. But-ke bazala bamzitho, let's just wait for i-season 2 of Izingane Zesithembu. I know they will find into ethe ukucinanyana. That is all for today, bazala bamzitho. Please comment down below your thoughts, and please don't forget to like, subscribe and hit that notification button. Nginithanda ukuya nokubuya.